Ugeqe amagula umhla ka-1 odume kakhulu kubalandeli bakaKhuzani Ndlamlenze emculweni kaMaskandi eveza izingqinamba abhekana nazo engumlandeli waphinda waveza ukuthi yini emqhatha nama-Blue Nation ekubeni naye eyiBlue Nation. Ugcina ususaba ngisho ukubhala ngisho ukwenza zakhona zagada zavemba ukuyingane zaningi kwamnandi njengamanje baqale phansi o-ultimate ethi ngithe ngingashongo shuthi noshevu sengingawudla-ke base kunjalo umuntu uyalalela yini isizathu yingoba usekwazi ukuxhumana neqhawe ukuxhumana neqhawe ngiholani ngakho uma ngixhumana neqhawe mina ngisuke ngiyobuza into engizobuya ngizoyinika ama-Blue Nation siqhubeke sisebenzele phezu kwayo angiyimi neqhaweni angaze ngimfonele uKhuzani mina ngithi ngicela ngithengele igross angaze ngimfonele ngithi ngishonele ngicela ngi-2000 angaze ngimfonele ngithi anginako udla endlini ngizomfonela ngizomWhatsApp ngisuke ngiyofuna information engingayiqondi kahle ukuze ngibuye kini ngizonitshela into eyiqiniso nokuyiyo akukho la ngimfonele khona ngoba ngifuna ngisize izinkinga zami ezipersonal but la ngisuke ngimfonela khona ngisuke ngifuna into engacaci kahle abalandeli abangayiqondi ngoba ngesixhumana phela naye so ngesibe nenamba yakhe sonke ngisuke ngiyofuna lokho uze ngibuye nalokho ngithi bafowethu silibuzile iqhawe liphendule lathi bese kuba nomlandeli ozoba nenkinga ukuthi ufonela iqhawe athi uzenza ngcono ngijomba ngaphezulu ngijomba ngaphezulu makwenziwani ngijomba ngaphezulu makwenziwa ujonjwa makiwapi kanti kuyadliwa lapha noma kuyaholwa mina bafethu uduma ngililambeli mina nkosami udumo nje angililambeli mhlambe lokho uzokubona ukuthi mina ngihlezi ngikuyimicimbi but ungifice ngezithombe zabaculi inqwa ingoba nginandaba nje kuyathukela makuthiwa ungifice ngishuthe nomculo angililambe edumo ngoba angiyena umculo angiculi ngumlandeli bakhona abantu abamele udumo labese kuyibona sibadefendayo ngumlandeli nje njengawo wonke umuntu konke engikwenzayo ngisuke ngikwenza kusuka othandweni nanokwazi ubunzima esisuka kubo sitabalasa sifika la sikhona bese kuvele kungabi lula ukubuka umuntu mayezofuna ukuzodicelela umsebenzi ekade siusebenza kanzima kusukela eminyakeni endle bese kuvele uzofika umfana nje ku TikTok ofana la kuthiwa uLwanda Prince afika abe nomlomo obomvu nje kakhuluma ukuthanda kwakhe bese abantu beyamkholwa ileyo nto but nje ngale kwalokho mamla anginasikhundla anginalutho angiyona induna ngilona isekela angilutho nje umlandeli lo yimele gelekeqe yiyo-ke lento eyenza ukuthi ngigcine sengithola amazondo ama-Blue Nation athi ngiwajomba ngaphezulu kunabantu abafila ngathi usubeqile wena eyikhundleni zabo wabajomba wena wayokwe kodwa akekho umuntu angamnqabela ukuvula uTikTok mina angena defend naye akekho but nje mase kusuke sekuthiwa usijomba ngaphezulu sikhona angazi ukujojona kiyiwaphi mina ngiyaxakeka